Winganisa ukuthi impela lapha sonibhela ke udaba usoltrende kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana lwenkosazane njengoba ke seyize yekhelo ke indlu khona phana ke eMsinga. Kanti ke bafowethu impela ke nayo King Bhaka ke usephawulile kulona ke lolu daba. Kodwa phambi kokukhulu daba winganisa ukuthi impela ke sinibingelele yona ke imboso set MTV sithi nje mosaqalana yona channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzothola zonke izindaba ke shishayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wenganisa ukuthi impela lapha sizonibhela lona kodaba usoltrenda kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana oluthinta yona ke inkosazana njengoba ke seyize yakhelwa ke indlu khona phana ke eMsinga eduzane ke nalo leli damu. Kanti ke abahlali bakuleya ndawo wenganisa ukuthi impela bavezile ukuthi ke bangaba kuyimpela sonto nje abalokuthi basondela eduzane ke enalo leli damu ngoba impela amagugu hawu ayaculwa mangaba nje uke wasondela khona. Because kunezinto engenziwe emfuleni omama Saturday asiwashe emfuleni angeke ukuthi ngikuchithe phakathi no asikwazi ukuyibona kubi laba bano kukhona omunye ubaba ojwayele ukufika kuthiwa ubabudala unobizo yena ke ukwazi ukuxhumana. Bafowethu ke abanye bakhalele bathi cha impela yona ke inkosazana baba nakho ukuyibona mangaba ke isuke iphumile kulona leli damu kanti ke bangaba ke iphumile ungake ulenge ke udlule ke ngakhona ngoba awu impela amagugu ayaculwa kungabi kuhle. Bafowethu impela ke nayo uKing Bhaka ke usephawulile ngalo ke lolu daba njengoba ethe cha impela ke yena nje angasondela kulona ke lela damu futhi ke angene kulona uthe kodwa ke impela ke mangaba nje cha impela ke ama-camera ngeke aze awaphathe abantu ke ngeke bazibabona abantu nje abangabona ibona ke abaseduzane nalo ke leli damu. Waphinde waveza ukuthi cha impela yena ke angakwazi bafuthi ayongena kuyona ke lendlu ke ekhelwe yona ke lenkosazane futhi ke mangaba ke engena phana ke endlini ama-camera ke angangena nawo abantu ke babone. Kulamanzi engiyibonile ukuthi ngena ihleli kuwona ngingahamba mina ngiyongena kulawo manzi ngifike ngisebenze ngiye kongena umehluko mangiyalapho ngeke ngiwaphatha ama-camera ngingabonwa umphakathi nje ngoba into esensitive ngezinga eliphezulu. Indlu leya ngingangena khona necamera ngangena khona ngecamera ngeke ngize ngenzike lutho ngoba ayihlele endlini pho indlu yakhiweleni bayakhe ngoba basuke ba understand ukuthi khona into ela base abanye basebesho ngokwe-imagination ukuthi ayenzela ukuthi. Bafowethu impela ke mina ke ngiyafisa ukuzwa ukuphawula kwakho ke engalo lolu daba lwenkosazane njengoba ke isize yakhelwa ke indlu khona phana ke eMsinga uthi ke ingakube wena ke ubona kanjani kanti ke uKing Bhaka wenganisa ukuthi impela kuphinde waveza wathi cha impela yena akakholelwa ukuthi ingakube lokho kuyinkosazana yangampela kodwa uthi abantu abaningi kuyenza ukuthi ke bathathe ke izithwalo ukuthi mangaba ke impela ke sekuphele ke isikhathi ke sabo izinto zabo zisali zidinga okungenzeka ukuthi ke nakho kulokhu ke kuyingxenye ke yakho kodwa ke wenganisa ukuthi impela ke akaqinisekisile ke yena uKing Bhaka kodwa ke uyaveza ukuthi cha impela ke abantu kuyenza ukuthi ke babe nezinto ke ezizabo ke ezimfishane ukuthi mangaba ke sokuphela imihla yabo bahambe bayishiye ngemuva isale ke iba yimimoya. Umphakathi awukwazi ukuxhumana nayo hayi kodwa ukuthi inkosazana bafethu ngicela manikhuluma ngegama lenkosazana nihloniphe kufana mawuzothinta igama likaNkuluNkulu uhloniphe uNkulunkulu umuntu omkhulu kakhulu uNkulunkulu nenkosazana ngokudlalo inkosazana it's a creature enkulu kakhulu baba engathi mayiphumile kunganyakaza mhlambe yonke iSouth Africa kube nephepho. Hayi bafethu impela ke injalo ke indaba bese niphathele yona ke engalo kudaba oltrend kakhulu phana ke enkundleni ke zokuxhumana lwenkosazane njengoba isize yakhelwa yona ke indlu eMsinga. Kodwa thina ke semboso MTV sithi nje ake sibambela ihlangano nevideo elandelayo.